nani kuphi ngithana nobhuti owayengenalo qobo, hhayi ukuthi likhona but kwangekho ngisho ngangozipho lutho nje, kunjena nje. Kukhona-ke nje iy'khwama-ke ney'khwama-ke qha phela. Tholana nalo bhuti-ke edrobheni-ke, hhayi-ke kushintshwane ngey'namba. Ubhuti o-right, muhle, uyinsizwa. Ngithi hawu, yakhona le nsizwa ingizwe ngani, ngingubani-ke mina, hawu ngiyayithanda insizwa, hawu. Hhayi-ke sixoxe kube right. Wayehamba-ke ngemoto-ke, ngangiphethe oplastiki-ke ngimbona, angithathe ngithi cababa erenke. Masifika erenke ethi imoto kwakusekhona umuntu oyedwa. Ethi hhayi no, ngeke ulinde abantu, ngicela ukukuhambisa kini ngakini, ngizokubeka qhele. Ngithi hhayi angikuthembi. Ethi no, ngangishutha ushutha imoto sendele abantu bakini, then khona ngizokhombisa ukuthi hhayi vele ngenze nanjalo, ngishuthe imoto, number plate, everything, license, uthumele ekhaya. No, nangu ubhuti othi uzongiletha. Hhayi uphila ubhuti, ephila ubhuti. Ayo ngithi cababa esitobhini sangakithi. Mengithi cababa esitobhini sangakithi, hawu ngehle sesishintshane ngey'namba, aqhubeka ashela. Kuthi ngakusasa avuke angamqomi, angithi va nge-1,000. Ethi awuthenga i-drink lapho, wehlisa ilanga, kuyashisa, noma hambe uyodla edrobheni into oyifunayo nje. Ngithi hawu, uyaphila-ke lo mfana. Ngithi hashi, akukho ukuphila lokhu. Hhayi kube right, kube right. Hhayi alibe qhubeka ngibe ney'gidi ngey'gidi namabhiliyoni nama-trillions. Alibe ngicabeza hawu, akayikhulume, hhayi khuluma. Ngithi hawu, mhlawumbe uyitshela ukuthi ngiyitshitini. Hhayi size sikhulume. Ngithi mina sikhuluma ngezinto. Ngithi hhayi webhuti, yazi mina I'm not a virgin. Ngizwa phela engayikhulume yokuthi makubonwane, kodwa uthanda akanginika lona-ka, izinto akazenzayo. Engibuza i-address yami, ngibona sengifonela kuthiwa phuma singaphandle ngizothatha izipho, amawashi, yini. Kulesikhwama-ke la namanje engisasikhumbula-ke engasithengelwa uye. Hawu sasithi 1 point bani, sasibiza, ngisakhumbula nokuthi but nje sasibiza kakhulu. Ngithi lokhuni wangithengela lesikhwama bafethu, sesisidala nani nasibona, but safika ne-price yakhona-ke, kwakungasinekiwe-ke. Hawu hhayi cha, ngize ngiyicelele-ke ngithi hawu, ngicela ukuzovakashela. Ethi hhayi uzoza ukuthi nguwumuntu obhizi. Mangikhuluma ngalokho ukuthi kufuna umvakashela, hhayi nguwumuntu obhizi. Ngithi nakho umuntu ebalekela ukungena enganeni. Bebuza osisi uthini? Ngithi hhayi uyayinqaba. Bethi hhayi mhlawumbe sakujwayela ile nhlobo engakholelwa ekuthenini kumele kuheve emshadweni. Ngithi kodwa ngoba akakhulumi nangesonto ngabe inkinga yakhe, hhayi ekhombisa impela ukuthi uyayinqaba impela akayifuni. Ngizame ngazo zonke indlela ukuyiletha, uyayinqaba. Ngelinye ilanga ngayihlweliswa edrobheni, ngamfuna athi ngihlelwe edrobheni manje ngangisangena ekhaya ebusuku, isango selikhiwe, lalikhiwa ngo-6. Isango selikhiwe ekhaya vele angiphuma athi siyofunda ebanganini. Isango selikhiwe manje ngeke ngikhona ukuthi ngingene ekhaya. Wathi okay ngizokulanda yima lapho angilanda. Ngahamba ngayolala elokhunjaneni kwi-apartment yakhe. Siyaxoxa kumnandi, sekulelwe wangibamba nje kanje. Ngathi ngibafu, baba alikho, qoba alikho. Ngathi qobo, ngathi angimnikile vavavum lena. Ngaqala phansi, angithi uyanginika laba sengiwuyindodla, ngiwuyindodla nje, ngihlala nginey'mali zami, hhayi imadlana, ngikhuluma ngezimali mina. Ngangifika ko-50K. Hawu, qale-ke manje ngisesheka izinto zokuba sexy, ngiyibophekelana-ke. Sihlele kwakuzoba ibirthday yakhe, ngithi ngicela ukuspenda nje usuku ilokhunjani i-night naye. Hhayi ngabi nankinga. So siyasama ngimkhiphe-ke, vele ngimkhipha ngemali yakhe, ngimthengele-ke. Ngikhumbula kahle ngimthengela izinto zepholo nje phela kimi-ke phela kwakuseyikona lokho. Hawu sibe right ntambama-ke, sihambe-ke sekwi-apartment yakhe-ke.
Ngilayishile lesikhwameni sami ngicela ukuyogeza-ke ngihambe ngiyogeze bathroom. Ngifike sengiyibophile kwakuney'ntambana nje engangiyibophe ngaze zathi ngithe nje nqila into eyi-braai kuhamba nje intambo nje ngigijimisa iy'ntambo nje umzimba nje yonke ngiredi ngikhazimula ngithi ngafaka neflawana-ke la emlonyeni. Wathi nje umfana wabantu wayinqaba senguwumarozana wayinqaba athi nje qobo. Wathi no baby, you don't have to do that. Wangembesa. Wathi mina ngiyakuthanda ngijahile angifuna isilale into nje ngifuna sishade mina nawe then bese siqala kahle umndeni. Ngifuna ukuthi ungithande into engiyicelayo kuwe Masokhela, ngifuna ukuthi ungithande ungabheki ukuthi ngenzani ngicela ukuthi ungithande kuphela uthande mina siqu sami. Ethi ngicela uthande mina siqu sami futhi ngitshela ukuthi ungathanda ukuthi kumele size hawu ngaphatheka kabi ngathi ukuthi khona into wrong ngami ngaye etoilet ngawubhalela usisi ngathi wesisi uyayinqaba. Bathi uyinqaba impela usukhephuzela ngoba kade uthenga izinto enje ukhephuzela unjalo awushuthi isithombe. Ngime esibukweni sase-toilet ngishuthi isithombe. Hawu ethi usisi ngoba uyakhephuzela umuhle usex ayikho into wrong lapho. Ngithi angazi dalo. Hawu hayi ngithi ngizombamba. Okay kulungile-ke silale futhi angibambe angikhise silale angitshela ukuthi angithanda avuke futhi ekuseni. Cabanga le ndoda lengafuni ukuthi umuntu esifazane aspende for yona. Ivuke ekuseni ngithi gaxa ngendodla. Ngiyabona ukuthi khokha ukuthi ngimthengele izinto nani ngamkhipha kwakhokha mina ukukhokha lokho vele ngeke aze angitshele but ngiyabona ukuthi ungikhokhela imali yami lo. Hayi ngihambe ngicobekile. Hayi ngizame futhi ngilibe ngimqhwanda seziziningi kakhulu inyanga ngilibe ngimqhwanda phela manje angitshitshi bakwethu. Hayi ngithi sihleli eparking sasise park uyawathanda ngama park. Sihleli-ke lapho-ke hayi ngiyohlala phezu kwakhe. Uma ngihlala phezu kwakhe angipicizeli lutho akukho nengikuzwayo ukuthi khona into la lutho naye akakhombisi lutho. Ngithuke kunamaphilisi-ke ayelokhunjile kunamaphilisi aye odomu ngamamphesheya siwa odele omunye umshikashika kwakune-heist esafuna ukuyishaya. Kwangabe kusenzeka-ke amaphilisi okulalisa iy'nkanya ayidumayo impela ukuthi zilale yikhamisa into yamanje ziphuze ukuvuka. Kunomshikashika-ke sasiwuplanela wangabe saphumelela-ke. Hawu ngicabanga ukuthi kombe nginalowo maphilisi uhlezi mangimthinta ethi uyagula uyangasena inkinga nokuthi ngize endlini yakhe ngizospend night. Inkinga nje ukuthi wengangithinta wayeyinqaba. Ngibhushuzele phambi kwakhe ngiphume ngihambe ngiyogeza ebathroom ngibuye sengiyabhushuzela ngizoyifunisa into engekho ngizoyibuzisa into engekho angitshele leyo nto leyo ngibhushuzele ngiphindele emuva ukube nje kethi nje ngibhushuzele ngize ngiyeke. Ngagcina sengingena nesitala sokuthi no angikhona ukulala ngigqokile nje angikhona ngilale nginje kusekuseni nginje engakaze ayithi baby. Hawu nawo-ke lawo maphilisi hayi kwacabanga ngibuza umngane wami asekhona la maphilisi akanje ngithi hayi no asekhona sizowenzani vele. Ngithi hayi nginike wona ngihlele-ke i-night naye ubhutisa ngithi ngicela ngizocela ukuza endlini. Ethi okay woza ngase ngine-access vele senginanokhiye wami ukuthi uma ngifika anytime ngiyafika nje sengiwumama nje wakhona lapha. Hayi ngifike-ke ngifike ngimcuphile vele ngiyathi ukuthi uma ngimdlaladlalise vele ethi hayi ngiyagula ngikhathele umsebenzi ngimdlaladlalise ngimpotopotoze ngimkhethele no ngiphethe ikhanda sithando sami ahlale phansi sibuke imovie bese siyolala. Ngiphethe ekhanda ngithi yazi nginamaphilisi ekhanda ngimnika amaphilisi. Akuphelanga ngisho isikhathi esingakanani elala ekhamisa ngishone lapha ngivule ngithi hayi ngivale ngishawa uvalo ngiqhaqhazela angiyazi into enje nami ngayiqala ukuyibona into enje. Ngiphinde ngivule ekuseni ngithi hayi ngivule futhi ngithi hayi ngivala ngithi wemalo angiyazi-ke mina into enje ngayiqala ngithi ngeke ngisavula sengiyasaba ithi into eziye ukuvula usazovula uzophinda uvule ngivule futhi ngithi hayi
ngize ngiphumisele. Ngiphinde ngivule futhi ngithi hayi bo. Kuthi angimvuze ngimbuze ukuthi yini lena? Yini ndaba unjena kwenzakaleni? Ngithi phela naze ngimvuza manje hayi kuzonyiwa-ke mfana phela kuzonyiwa-ke. Kwayela kakhulu. Le nhlobo eyayifunde kakhulu isifundiswa esize safunda over. Uyashesha ukubona nje izinto. Alala akhamise kanjalo vele ngeke ngikhona ukumqukula kwi-couch. Ngimembese. Ngithi lo muntu ongiqine ngomshado ukuthi ashade. Anginawo nengane kushuthi mina naye ngeke sibe nengane nje empilweni yethu. Ngeke nje sibe nengane. Thina bese ngimthanda umntana abantu kodwa angimalelisona nesimo sakhe kodwa-ke phela ngonetshitshini ngoba phela angitshitshi mina. Ngenze njani ngibalelwe endlini ngithi hawu yeheni yinto esengizoyenze njani-ke manje le? Ngimthande kube njani? Why efuna uthando ekubeni phela avela lukho ngakho lokho. Ngibe confused ngithi sho. Ngisho ngithi hayi Ntobi, hayi usuqomile ngempela sisi, usuqonyiwe-ke, usuqomile-ke, usufike kangqingente-ke manje, usuvinjwe ngisho nolwandle selikhathele kuwe, selikuchithela ngaphandle. Ngathi hayi-ke akukho-ke engingasakubonile-ke njengamanje-ke. Sengiqome ngaze ngafika ekugcineni ngihambe ngolala embhedeni ngitshela usisi bami ngithi hayi uma bangivikela isithunzi sakhe angabe ngiyanishuthela ngimkhombise. Akukhombisi na ukuthi khona okwake kwabalana. Ukhona nje okume njengokwethu obona ukuthi okokuthi kuphuma umchamo kuphela. Lutho. Beshaya izandla. Bethi hawu sisho kodwa. Sisho. Ngithi-ke hayi kuyomele ngihlehleke. Ngoba hayi cha akusinto ebengiyiplanile ukuthi angizoba nabo abantwana. Cha akusiyo-ke into engiyiplanile leyo ngoba phela abantwana bazovela laphana. Angeke futhi-ke isinqumo sami ngeke ngikhona ukushada nje nomuntu okanje. Hambe ngolala embhedeni-ke hayi zithi mazithi 3 ababami ngimuzwe esengena ey'ngubeni. Lungithi uvalo. Alala umntana manje ayivalile umlomo wakhe athule athi du. Hayi lokhu nje-ke kuthi makuthi past 6 nge-4-ke ngimengelele unjani. Angivele amehlo amaseyibhalwe nje yonke into ngiyincwadi efundekayo-ke mina. Angikhoni ukufihla uvele nawe useyangifunda. Ngithi unjani uyoyiqala kungibuka kanje ethi ngiyaphila. Engibuke nje kanje. Lungithi uvalo. Ethi kwenzakaleni ngize ngilale kwi-couch. Bese ngikhathele ngaleyo ndlela. Ngithi no phela ukuthi uyagula uphethwe ikhanda nganginika amaphilisi. Waphuza amaphilisi wase walala so bengingakhoni ukuthi ngizokuqukula mina. Ngakuyekela nganqena ukukuvusa. Bengazi vele ukuthi noma ngimvusa vele lapha bengeke aze avuke. Ethi hayi usazongitshela nje. Ethi ngicela ukubona lamaphilisi lawa ongiphuzise wona. Ngiwafake vele kwenye iphakethe hayi ukuthi afike ngiwafake kwenye into ngikhiphe ngimnikeze wona. Wabuka athi wathengephi wawathengaphi. Ngithi hayi kwakungiwanikwa umngani wami. Ethi umzimba wami ukhathele ngathi bekune-drug engilidlile. So ngizohamba ngiyothesta nabo.
leyo nto le ukuthi umzimba wami akalikho ne-drug elike langena kuyo. Ngizoya kudoctor wami. Ngithiwe baba uma ngivulela icala lo mfana-ke njengamanje-ke uzongibopha-ke, uzongibizela amaphoyisa ngiboshwe. Ngiyinto nje-ke ezobizela-ke amaphoyisa manje uzongibopha, kusho ukuthi mina sengimdragile. Ngithi hhayi okay, anginankinga. Ngiyiqiniqinisa, avuke hamba ayogeza aphume ngihambe. Wayengafuni ukuthi sigeze sowu-2. Enye into engisolisa, wayengafuni ukuthi sigeze sowu-2. Kanjani sithandani? Ngivuke ahambe ogeza, abuye ngigeze, agqoke, angilinde ethi asihambe soqala kadoctor wakhe. Kusho ukuthi khona into e-wrong, noma kunokudla akakudlile okungekho right. Sihambele ubuya ngibuyicela ukuthi u-right. Ngithi ngi-right. Ethi uyibonile-ke le nto ade ufuna ukuyibona. Ngithi lingishayela ungeqa uvalo, lungishayela ungeqa uvalo, lungishayela ungeqa uvalo. Ngithe yini? Ethi I think ungidragile wena, ngoba ubone ukuthi benginqaba ukuthi benginqaba uma ufuna ukulala nami. Benginey'zathu zami. I know ukuthi khona into osuyazi, but it's okay. Hhayi, mina bengithanda nje wena, nawe bengifuna uthande mina. Bengifisa ngelinye ilanga ukuhlala nawe phansi ngikuchazele ukuthi kwenzakalani, and bengifuna ungi-accept-e ngendlela bengifuna ungi-accept-e as nginje. Ngithi mina hhayi, but ethi ungaluphi. Ngithi but mina angiyiplanelanga ukuthi phela kusho ukuthi which means masishada ngeke sibe nomndeni. Ethi ikhona indlela ebesizokwenza ngayo, kunje bengifuna ithembakale kini. Hhayi ngathula-ke, ngathi-ke hhayi ngoba usuvumile, angicabanga ukuthi sewusekhona nesidingo sokuthi uze ka-doctor. Angizwani nomuntu o-dangerous, u-dangerous ntombazane. Hhayi mina nawe ungibona lana-ke, ungibona ukugcina. Hhayi isigezelene mama, hhayi ngibongile, ngiyabonga nkosazana ngoba usukwazi ukungidraga. Kusho ukuthi ungangenza okungaphezulu kwalokho. Wena bekumele ungibuze, hhayi wenze le nto oyenzile. Bengingeke ngingakuchazeli, bengizokuchazela. Useyayidifenda mos mesisho njalo, yabo. But hhayi ngithi hhayi okay, kuzoba buhlungu kona shame. Hhayi ngizomkhumbula phela ngoba bekade yile nto bengiyifuna-ke, beside ukuthi-ke bebengekho-ke abantu-ke laphana. Ngithi hawu yena ngizomkhumbula bandla, ngizomkhumbula shame. Hhayi kuhlukwane-ke, ya hambe isikhathi-ke. Hawu-ke kwanamba-ke akusaxhunywana. Angazi umntana womuntu wagcina ephelelaphi, kodwa hhayi bafethu, hhayi umuntu useqomile. Ake savinjwa ngisho nawo ulwandle, kodwa mengabuya manje, hhayi singaba right. Senginayo ingane angithi, cabanga ukuthi singaba right. Bathi nje ya kwaba into ekanjalo nje. Hhayi kwahlukana futhi angiphindanga ngambona, angiphindanga ngahlangana naye. Ngazama ukuyozulazula ngalaphaya, ngabuza-ke i-security lalapho, lathi hawu kudala athutha loyo la akasahlali la. Ngabe-ke washonaphi umntana womuntu? Mntana womuntu sengikhulume ngawe, ngeke futhi ngisasho ukuthi buya ngoba abantu izojampa bazosola. Akulungile, akuhlale kunjalo nje. Hhayi kodwa kwangibusisa-ke. Hhayi kwaba into ekanjalo.